Okay bafethu, this video is about ke omama bakasasa nje ngizothi ke abantu abadala especially ogogo omkhulu laba ke abareceive ke indaba ye grant lapha kwaSASSA. Kuthiwa it sounds like there are issues with the South African Social Security Agency uSASSA ke, and lento ke isukela lapha ke emakhadini lapha ke aswaphayo ekuthiwa ke awase Post Bank, lawa ke Post Bank black cards. So kuthiwa ke many of our beneficiaries have been facing ukuthi ke bajoyine ke ulayini ke awuthola ukuthi kulayini mude, nokuthi ke futhi network iyahlupa and other accessibility ke issues lapha ke while trying to replace their old SASSA gold cards, njengoba ke kuyi issue ke ethinta ke kakhulukazi ke uSASSA yonke nje lemdanti nalezi zinto ke ezenzakalayo zigcina ke ziphazamisa ke ukusebenza kwabo ke uSASSA. So lapha ke abantu abaningi bayakhala ngalokho impela kakhulu. So the deadline for this card swap is February 28, 2025. So that's why ubona ke ama queues emade kangaka. Ekiyibuza kona ukuthi ke kungani abantu ke belinda isikhathi kuze kube ukuthi ke bafuna ukuyoshayela yini ke I deadline, if ever kuzoba nento ke mhlambe ke updatewayo or else mhlambe amakhadi mayeseshintshwa indaba lezi zinto zingenziwa kusana isikhathi. Umbuzo ke usamile ke nalapha. Okay, ogogo ke noma abantu abadala base bashaya ama queue amade kangaka nje, azikho ezinye indlela ke ekungenzeka ngazo ngaphandle kokuthi baze baloke bexinwa ukuthi ke uma kungenzekanga up to this date ke ngeke nize nikwazi ukhola zonke lezi zinto lezi, ngoba kuyaziwa phela ukuthi ke kahle kahle ke le mali le eholwa izakwazi iyona mali abadependele kuyona. So I wonder ukuthi ngempela why begcina ke bephathwa ngalendlela abaphathwa ngayo. Thoke khona nalaba ke who did not complete lapha ke on time banabo ke ukuthi ke beqhubeke na le ndaba yaleli card kuthiwa ke bazoba nenkinga yokuthi kungahle bengaholi. So the human rights organization like efana ne Black Sash have raised ama concerns about the challenges and the impact of vulnerable residents, njengoba ke sesawa notes lapha ke ama challenges ababhekene nawo ekuthenini ke bengagcine bengayitholi imiholo yabo, abanye ke abayitholile imiholo yabo. Okay, Black Sash lapha ke have noted that some sites for amakhadi ke noma ukureplace kwamakhadi are not easily accessible and there have been technical issues during the process. Yes, uFebruary usaphansi but ke baningi abantu compared to mhlambe ke uma singabheka nje iservice ekumele banikwe yona neprocess ekumele bayihambe, baningi kakhulu abantu kumele ke bahole. Uthola ukuthi ke njengoba kusane inkinga nje eziningi kangaka, especially ke uma sikhuluma ke ngesystem, sikhuluma ngokuhamba kwenetwork, sikhuluma ngezinto nje eziningi ezithinta ke isystem of which ke azisebenzi ngendlela kuyiyona. Zonke lezo zinto zizogcina zilidele ekuthenini ke abantu laba abadala begcine ke bengakwazile ukhola on time. So it's understandable that the situation is causing frustration and hardship for many people. So that's the reason why begcine ke bekhalaza abantu lapha njengoba ubona ke ne video la khona ke kukhalaza ke this is not about race ngempela, but then ke it's about ngempela abantu abadala abahlangabezene nezinkinga lapha ke kwaSASSA. So yeah, if you or someone you know is affected, it might be helpful to reach out to local support organization or SASSA directly for assistance. So if ever mhlambe there is anything specific you need help with regarding this issue, you can call lapha ke ku independent online. Ya ibona ke abazokuchazela kangcono ke mayelana nayo le issue yakwaSASSA egcine isilidele ekuthenini ke abantu ngempela bashaye ama queues amade ngalendlela ke ekwenzeka ngayo ke ezikhungweni ke noma ke endaweni eziningi nje lapha ke ngizothi ke kuSASSA noma kuSASSA department. So bafethu, I don't know ukuthi ke nina nicabanga kanjani kulolu daba. You can comment on the section down below. Don't forget to like this video, do comment and also share the video if you find the video informative. Thank you.